namhlanje wena ke mlalelo Ukhozi FM zobengxenye yokukhuluma kwethu khona sakunika nethuba lokuthi ukwazi ukuthi usithinte inombolo ke ilula kakhulu lapha e-studio siyakwazi ukuthi sikuthinte kahle la ese-studio esikusona doc sisinikeza inkululeko ethe thuthu. Okay, 222 ethe thuthu inkululeko ikakhulukazi ukwazi uku-engage nabalaleli. All right. Izokwenza sikwazi ukuthi ukuxhumana nabo kalula nangale ndlela bekade singale kakhulu besithola siba nenkinga kakhulu azimakufanele sithatha abalaleli sigcina sithatha ama-voice notes kuphela. Ngawe indlethu yonke kuzoba lula nje simenze umlalela ukukhuluma kwethu. Izinto eningi ke doc ikakhulukazi odabeni esifuna ukukhuluma ngalo namhlanje into ethintana nendaba ile yokuvimba ithini angazi nibeka kanjani le ethintana nendaba yokusiya umuntu should akuyonto yakho le yokuvimba lakuhlola kangaka legama ukuthi ukuvimba ukumitha indaba kuthiwa zalana nalo. Yebo. By the way uyazi ukuthi Mshengu umzimba vele awuyazi indaba yona ukuprevent umzimba awuyazi into yokuvimba ukumitha ngoba umzimba udalelwe kona ukuthi hey akwenziwe izinto kuze umuntu amithe. Mhlawumbe ngibulisa abalaleli ngibulisa abalaleli bethu emakhaya abalaleli bokhozi ngi-live ku TikTok kwe-Medilution ngibe live futhi na ku YouTube wa Dr Nomcebo Mthembu. Now namhlanje sizobe sikhuluma ngako baningi abantu abenza izinto vele musakhula abantu besifazana abaningi vele uzopreventa if kuukuthi useqala ukuzibandakanya nocansi but sithi ekupreventeni kwakho zonke inhlobo ezikhona sozibalula kodwa nanokuthi zi-affecta kanjani umdavazo wakho and nobudlelwane bakho ngoba ekugcineni kunoshintsho khonto ezoba khona ngoba phela suyi-chemical manje lo suyifakile ngoba njengoba ngishilo nje umzimba wakho awudalelwe ukuthi wona awuvimba ukumitha. So manje if wena usuvimba ukumitha kusho ukuthi wenza into ongayona into natural kumzimba wakho. Okay, mhlawumbe siqale ngakho Dr indlale nje ukwehlukanise lokhu okuvimbela ukumitha nanezizathu eziholela ukuthi abantu bazobathatha lezo zinqumo ngoba kuhamba nangegaba nangendlela umuntu akhula ngayo. Yes kakhulu khumbula ukuthi ukuvimba ukumitha sometimes omunye umuntu uzokuvimbela ukumitha because usefike kwisigaba esithize uthi umzimba wakhe usuthombile but manje ngokukhula kwakhe akakabi ready nanokuthi abe nengane. All right, usezo decide ukuthi hey angiprevent ngoba angakabi ready but also nobudlelwane ngikubona ngikuthembile kahle but uneplan nje ngempilo yakho. Okay, sekhona safuna ukuthi uku-achieve awufuni ukuthi ingane itholakale manje ngokweplan yakho. Okay, now vele lokho kuzo-affect umdavazo manje mhlawumbe ngike ngiqale nje la Mshengu ukuthi umzimba wakho natural uyazi umzimba wakho uyi-clock noshoyo ukuthi umuntu wesifazane inini lapho oba on khona kalula inini lapho khona of course okwazi ukumitha khona kalula inini lapho inkanuko yakho iyakhuphuka inini lapho inkanuko yakho yehla ngoba lokusebenza kwama hormones akho umuntu wesifazane nje kukodwa kufana nomdanso omuhle kabi umzimba wakho owenzayo inyanga yonke. Only if wena bokade wazi ukuthi namhlanje umdanso kudlala leculo okusho ukuthi namhlanje ngisoft kahle ngilula umuntu wameka ngithinta kancane nje sengi-on namhlanje umzimba wami uthi kudlala leculo kumzimba wami okusho ukuthi namhlanje ngifuna umdavazo rough osheshayo or namhlanje umzimba wami ungitshela ukuthi angifuna nokukhuluma ngifuna ukuba ngedwa. Wonke umuntu wesifazane unako lokho kumzimba wakhe umzimba wakhe uyakwazi ukumtshela ngesigaba sokuthi iqanda lakhe likuphi nendawo kulesikhathi so after ama period akhe. Mhlambe ngingene nje kona ngokusheshsha ngizokuhlanganisa amasontweni awu4 ngiphela inyanga yamasonto awu4 asithi kule nyanga yokuqala. Okay, no sorry inyanga isonto amasonto awu4 kwinyanga. Okay, asithi kule sonto lokuqala asilibale kube yilesonto ngesikhathi umuntu wesifazane engene esikhathini. Okay, from uday 1 umuntu wesifazane engene esikhathini kuleso sikhathi ngasho ukuthi umzimba usuke uziqala kabusha angithi njengoba usuke usuwopha uyaziklina nesibeletho njalo njalo so umzimba wakho usuke uziqala kabusha lapho. Kubantu abaningi umdavazo akuyona into abayihalela kakhulu ngaleso sikhathi. All right, nomzimba usuke na umzimba ugcile ekutheni
angiziclean ngaphakathi, alright? Omunye umuntu wesifazane uzomthola ukuthi uzokhathala kakhulu ngaleso sikhathi, omunye umthola ukuthi uzoba umuntu othulayo, abe withdrawn njena, kodwa usuke umuntu ozibhekayo ngaphakathi emotionally, okay? So uyabona ukuthi kuwena ke upartner wakhe akulula ke lapho ukuthi lo muntu uzomfuna umdavazo esesikhathini sakhe. But bakhona abanye abantu besifazane ngenxa ukuthi phela igazi elikhona lapha and imithambo yegazi suke ivuleke kakhulu ngoba wopha nje. And akhumbula ukuthi igazi lona lenza ukuthi nemizwa ivuke. Omunye ke imizwa ivuka kakhulu ngesikhathi esesikhathini. Abe ile nhlobo ke elihalela kakhulu futhi umdavazo ngesikhathi esesikhathini. But iningi labantu ngesikhathi esesikhathini ama hormones akhe lawo kuyiwona abaluleke kakhulu, sithi progesterone neestrogen kumuntu wesifazane kuyiwona adlala kakhulu nje wama break ukuthi eliphenyukile eliphelehile kuze wena uhalele umdavazo asuke ehlile omabili. Alright? Isonto lokuqala lelo. Lithi leliphela khona ama-period lesi ama-period u7 days isonto. Esontweni lesibili umzimba wakho ke lapho usuke usuprepare ke manje uprepare iqanda ukuthi iqanda ngoba phela umzimba wakho usuke ufuna ukuthi iqanda malivuthwe kuze isidoda lifike hlangane nakho ingane, okay? Now esontweni lesibili ke sokwenze kanjani? Esontweni lesibili le hormone lengithi estrogen siyaqala siyanyuka. Ngesikhathi inyuka ke le hormone kwawena ke isinikeza umdlandla umuntu wesifazane, ikunikeza energy okokuqala, imunyusa imood yakho, but also ikwenza ufuna ukudlala, ikwenza ufune ukuba ngizothi not adventure, angathi ungenza into entsha. Yilapho umuntu wakho ukuthi kunomdavazo omusha ufuna ukufaka, uqala lapho kulelo sonto lesibili after kade engene kuma period ngoba because le hormone yakhe iyaqala iyanyuka nomzimba wakhe uba ilento esithi inquisitive, uhalela lokhu nalokhu ngoba energy yakhe siyaqala manje iyenyuka, okusho ukuthi nenkanuko yakhe siyaqala iyenyuka, neconfidence yakhe umuntu wesifazane siqala iyenyuka, nemood yakhe iyenyuka. By the way futhi ngaleso sikhathi kusuke kuyisona futhi isikhathi lapho ezwela kakhulu umthinta. Yebo, qala kwakuthiwa umuntu momthinta agqume, momthinte kancane. Esontweni leli lesibili kade sephume esikhathini yilapho umuntu wesifazane momthinta kancane nje uyagquma umzimba ngoba nesikhumba sakhe usensitive kakhulukazi kuwena uyi opposite sex kuyena, okay? So uyachajeka kalula wena. But lokho kuchajeka ingoba umzimba usuke upreparela lesonto leli lesithathu ke lapho iqanda lakhe selivuthiwe. Lapho ke iqanda lakhe sesivathiwe kulesonto lesithathu kuyena enyangeni. Ilapho ke vele even nje nendalo sishaya impempo ethi nje phezu kwakhe. Bele ngangena nje ilokhu zasekulula ukungena kwegoli. Ithi nje nendalo ithi phezu komkhono lapho akusetshenzwe manje. So uyabona ke lapho kusuke kuyisona isikhathi lapho umuntu wesifazane inkanuko yakhe nokuhalela umdavazo kuphezulu kakhulu. Ngenxa yokuthi abanye abantu besifazane babamba imizwa yabo akulula ukuthi avela kugxumele nje kulabo abanesibindi uzokugxumela ngoba manje uyayizwa lento ukuthi kunalokushisa and indalo vele sifuna lokho ukuthi lalanani ke manjena, okay? Ngoba umzimba wakhe suvuthiwe sulungile ukuthi wena nikwazi ukuthi nihlangane. So inkanuko yakhe iba phezulu, if efika kuvuthondaba uvuthondaba wakhe uba very strong futhi uvuthondaba wakhe inkomo yakhe iyashesha uthinta kancane nje semanzi ngokusheshsha, shiblike ngokusheshsha, uya-ovulate ke lapho uyashisa futhi kwayena even more phezulu. So kulelo sonto lelo kuyisonto lesithathu eqalile ungena ama period for isonto kade eqalile ungena ama period. Ilona isonto lapho umuntu wesifazane engathi inkanuko yakhe isuke iphezulu kakhulu. Ilapho ke kuvele konakala izinto kutholakala lapho ingane. Lapho konakala khona izinto ke. But also naye ngokwendalo ilapho wena partner wakhe soke kuhalela khona ekuthanda kakhulu kuleso sigaba. Now while ngilapho ke sengifuna ukufaka lento ke yama birth control yokuvikela ukumitha. Amaphilisi amaningi kakhulukazi nje amaphilisi lawa ablocker inzalo asebenza ngani? Asebenza ngokuthi ablocker le stage ke lesi engikhuluma ngaso ke manje. Lesokugcina istage leso kuyisona istage lapho iqanda silivuthiwe aliblocker leso stage. Istage sokuthi akuhalele nje akufune umthinta kancane usemanzi ayasiblocker leso stage. Ablock istage lapho naye ezizwa ngathi angasondela kuwena akuhalele nje akufune eduze asiblocker leso stage. Ablock istage lapho naye umdavazo wakhe mefika kuvuthondaba usuku strong kakhulu
uyasiblock leso stage. So uyakubona ukuthi ngokuthi nje uthatha iphilisi lokupreventa wena sokukuningi osukweqile wena okunaturally nje okumela ngabe umzimba wakho uyakwenza so uyakumisa ngoba iphilisi lelo lisebenzisayo liyo blocker leso stage sokuthi ungangeni wena kuleso sigaba leso sokuthi iqanda lakho livuthe. Okay, now ziningi inhlobo zomprevento, all right? Amaphilisi khona lawo wathatha usuku nosuku, all right? Kube khona okunamathisela ngesonto ukhiphe ngesonto elizayo kanjalo kodwa ama-chemical aphakathi ayafana, all right? Mhlambe while ngilapho nje entweni yamaphilisi because astopha lento ukuthi iqanda lakho lingavuthwa kumdavazo wena even though mhlambe ngeke lize lwehlise kakhulu umdavazo kodwa uzoba flat nje wena kufana nokuthi mhlambe imoto uyadrive i-autopilot awudrive wena kodwa izozihambela nje drive AI iyazi ukuthi hayi ngiyegoli kulungile ngifike egoli akunamnandi ku right nje akurong but iphazamisa abanike lapha nobabili khona into ezoziwa yipartner yakho yes noma kuzoba khona futhi kushayisana khona ezinye izinto azothi mayifika ezokuthi kuphela sigcina sekuba khona izinkulumo izinhle zona mayizwakala abantu beyikhuluma sure bona ukuthi izophazamisa phiki of course kumama izophazamisa ukuthi akahali or ubaba kuzofunekala alemqalile lem4 players kathi eside kuzaza afike ingangeni egiyeni ngoba yes kanti umthetho wakhona ilesigaba lesesiblokiwe leso kuyisona automatic button ukuthi akashesha abe on umama okay so iphilisi lisblokile leso sigaba leso all right but two even if akonta akawufuna umdavazo kodwa uthathela kude njena ukhama umzimba wakhe uyabona even if efika kuvutho ndaba kuyena engqondweni ithi noma ngabe yenziwe noma kwenziwe yes even if efika kuvutho ndaba kuyona into azobhala incwadi abhalele ekhaya ukuthi hawo ngaze ngenza into emnandi nje into uyabona ngoba leya feeling yokuthi ezwe lwavutho ndaba strong kakhulu igcinizelekile all right now mase kuba khona imjovo khumbula ukuthi imjovo amaphilisi isikhathi nesiningi alama chemical omabili estrogen le neprogestin okwama chemical vele lawa normal well kodwa ongawoni natural into eyenziwe chemist okay kuze ibe umfanekiso walama chemical akho unnatural mase kuba khona imjovo ke yona ijwayele ukuthi ibe ile chemical eyodwa ekuthiwa progestin yodwa kuphela so yabona ke manje mujovile kakhulukazi uzojovela into ya 3 months noma 2 months kusho ukuthi uzojova namhlanje wena kulwesine kodwa ujova into okufanele ilast kuwena izinyanga ezintathu ingakanani leyo nto 3 months wonke leyo nto ihlezi ngaphakathi kuwena so one of the things ezokwenza number 1 idropha inkanuko ngokusheshsha ngoba iningi phela lento akufani nokuthi lo luphuza iphilisi elilodwa ngelanga manje ingena ngesikhathi esisodwa yabona kuwena ngaphakathi so ivele drop le hormone yakho kakhulu uyabona ngokusheshsha futhi kabhlungu futhi ngesikhathi esisodwa kakhulukazi musanda ukuyijova all right but yini ke enye ezokwenza kuwena one izokwenza ukuthi abantu okay abafani kodwa iningi labo bakhala ngokuthi baba manzi okay because one of into eyenzayo kumzimba wakho iyawenza umzimba ukuthi ugcina amanzi omunye nje uthi nyomemile bonke awu inyawo zami ziyavuvukala izandla zami mokushisa awu ziyavuvukala izandla zami namadolo namathango wabona ngathi ayokozela nje namanzi phakathi so nangaphakathi kwinkomo umunye umuntu wesifazane uzizwa emanzi and lobumanzi akugona lokumanzi kokushibilika kokuthi uon so kuba manzi nje ukuthi kunamanzi agcinwe umzimba wakhe bokade ngingamele ukuba akhona lamanzi okay same namafinyila umzimba wakhe uba namafinyila more futhi ngaphakathi kuyena all right yilapho ke sokuqala khona ke sokuba nokuthukwana kube angathi kanti cha umuntu ilomjovo nje awufakile ozohlala u3 months kuyena ngaphakathi kuyena okuyisoba nama side effects kuyena so nelama side effects ke manje na ukuthi sumshintsha nanomzimba wakhe uthola ukuthi usedla kakhulu usegain weight akasazithembi ke futhi naye manje usiyazibona sengivele ngidle kancane sisami isiqumbe nje nasenginomkhaba njalo uyabona so i-confidence yakhe iyehla ke kanti siyazi sonke ukuthi lawa beyinkinga ke nakwisound nakisound akhona ithini sound hayi
Nama ngithi ngangizwa ke ingane lapha lezi ingane lokho kwenza izinto phambi kwengane. Yebo. Yabo lento ukwenza izinto phambi kwengane. Yeah. Iyaxoxa ke ingane lapha ixoxela uxoxela ugogo wayo. Uyabo nje iyayihlukumeza le. Athi ke bayamthatha ahambe bambeke phansi. Esebenibeke phansi bayitshela wena gogo ukuthi ngilele. Kanti mina ngiyabezwa. Aqaleke umazwa kale eselekhaya ekhaya adile athi qale lapho kumsindo wegogo sisayingane sasithi kwakuthiwa inyoka khuluma mobiza inyoka wawuthini mobiza inyoka kwakuthiwa ungayibiza inyoka wena mwenza leyo sound ubiza inyoka ugogo ingabhekilali la lengane ngoba siyazi izinto ibamba izinto yeah izwa isho cingweni ukuthi afone kanti uyazi ukuthi lento inature ngoba bona ingane noma incane kanjalo ukuthi siyazi ukuthi kunento ngalento eyenzakalayo ngoba engahlafuna umama ukuthola udla ama chips ebusuku ngeke kodwa ingane ithi into engayixoxa leyo nto ukuthi ubedle iapula ehlafuna but lento into vele it's natural ukuthi kwayona ingane lento imenze futhi afuna ukuyinaka lento ukuthi yini lento asuke bayenza oma nobaba so yes if ukuthi umuntu wesifazane usemanzi kakhulu ngenxa yokuthi uyajova vele kuzoba khona isound but akubona bonke abanye iyabenza ukuthi bome yes ngoba khumbula ukuthi umjovo nawo usebenza kanjani ngokuthi uyoyiblocker lesasikhathi lapho kufanele ngabe iqanda lihlangana nesidoda sakho okusho ukuthi akubi khona ukushibilika lapho so akubi khona into ezothi izothatha isidoda ilise eqandeni lakho kuyablockeka konke lokho then umzimba wakho usuyoma then sokuba okunyeke lokomunye womile nje umzimba inkanuku iyehla azobhlungu mongena kuyena sikeke kanti usenziwa iwona umjovo all right Kwena ke mlalelo Khoza FM sikhuluma ke sihleli ke selaweni noDokotela Ntshego Mthembu ungangena ke kwinombolo zethu ukwazi ukuthi ube ingxenye yaloko ukukhuluma mhlambe futhi ungasithinta nje khona manje sikwazi ukuthi nawe sekuthola inombolo yethu elapha e-studio ilula kakhulu ukuthi 0860002437 086 noma uthumele voice note kule nombolo elula kakhulu 0710613667 kulona lokhoza uhamba phambili ukugula ugamba ukhona amathumba ushukela ibhande izinso izinsongo izilonda amaphayili iBP ukuwa izibhobo ukuqwasha isilumo ama-ulcer irash amathambo isisu sigcwala umoya isilwane isicezu idischarge uyancipha anyuke amasosha amandla ekamereni iqolo uyakhohlela kutholakala kwaboxer 0825735443 zasinda zonke. Isifo sikashukela sithinta impilo yabantu abaningi eNingizimu Afrika. I-Akweli isiqwashisa ngokuthi yini esingayenza ukubhekana nesifo sikashukela. Hlola ukuthi awunaso yini isifo sikashukela, phuza amanzi, hello Sihle, hello Fikile, hello Sibusiso, Isaac, illegally small animals, Sianda, Christopher, Philile. Ukulahlekelwa umuntu omthandayo kunzima. Ngepolisi yomngcwabo ye-One Life Insurance ungavikela amalungu omndeni angu-16 ngamunye afinyelele ku-50,000 rand. Nikeza umndeni wakho umngcwabo ohloniphekile. Thumela i-SMS ethi cover ku-43857. Ethi cover ku-43857. I-One Life Insurance Limited inkampani yomshwalense wokuphila enelayisenisi ye-FSP. Imigomo nemibandela itholakala ku-internet. Amanani ajwayelekile ayasebenza. Usuku obuhle noNkosinathi Mshengo. Izingxoxo eziletha ukukhanya. Sakazolalela khonze olumaphiko nolamba phambili ke siqhubeka nje Dokotela. Sikhumbuza umlalelo Khoza FM sihleleke noDokotela Ntshego Mthembu siselapha elawini sikhuluma ke khona kakhulukazi isidaba esikhuluma ngalo sikhuluma ngendaba zokufikela ngenzalo ukuvikela nje ukuthi ke ungakhulelwa okuhlukahlukene bese kuqhubeka noDokotela echaza sibuka ke nanokuthi kona ngesikhathi uthathe leso sinqumo kuba nomthelelo onganani basekuzwa ke kumdabazo bakhona ke sithatha abalaleli bafona siqhubeka nayo ingxoxo Dokotela sibe sibathatha abalaleli sure mhlawumbe angibeleke imsurprise nangokuqala usakazolaleli Khoza sawubona
Ninjani futhi? Ngibona. Sawubona baba. Mhm. Kulungile mfowethu uzwakela umbuzo wakho lalela emsakazweni. Xaba noShezi. Xaba noShezi. Xaba noShezi. Inkomo ifike esizobiza uXaba noShezi. Yeah. Phendula Dolly. No, khumbula ukuthi yebo uXaba noShezi ngenzeka njengoba dishile ikakhulukazi kwimjovo, all right? But yazi ukuthi ngesikhathi the minute uyiyeka nje ukuthi awusayisebenzisi lento, umzimba wakho uzoziqala kabusha futhi ukwazi ukuthi uzenzele wona wonke lama chemical lawo kade wena uwathatha ngomjovo or ngoba ngamaphilisi. Ngoba lama chemicals la usuku wathathile kusuke kuyinto eyenziwe elab yacishe yafana nalama chemicals akho endalo omzimba. Kodwa isike iwacishile lama chemicals akho endalo omzimba. So umzimba wakho usukungayi awuyet all esikhathini noma kuukuthi wena ungazibona ngathi uyayi esikhathini if kuukuthi usebenzisa umjovo or amaphilisi kodwa kusuke kungasona isikhathi sangempela sokuthi iqanda kusuke kuyisikhathi nje sokuthi umzimba wakho kukushintsha komzimba. Yes, but akufani nokuthi bokuneqanda lapho, all right? So the minute esuyeka umzimba wakho uzothatha isikhathi mhlawumbe 18 months kwesinye isikhathi kuze kube ngaphezulu depending kakhulukazi if kade usebenzisa umjovo mase umzimba uziqale kabusha futhi uziclean mase uyaqala kahleke futhi usebuyela esimeni. Okay? Yeah. Kulezi inhlobo zokuvikela dokotela kukhona nabanye abathatha inqumo zokuthi khona lokubizwa ngoluku uzoyichaza. Yes. Kube khona abanye abathi bavala ama-tube. Yes. Balavula. Nakhona awusinikeze nje isithombe sokuhlukana kwalezi zinto ngoba khona nezinqumo ezinzinyana yebo. Babuya shintsha umqondo shintsha umqondo sokuphinda futhi sekuyoba nama sokukubi nakhona kodwa sibheka ukuthi ngesikhathi esekwenze konke lokho mina ke njengomuntu oyipartner yami ngiphila. Yeah, yasimshengo kubi yazi ukuthi bangakho abantu besifazana abeza kumina esethi uDr Mthembu sengithola umnyeni manje usefuna ukungishada akazi ukuthi mina ngavala ama tubes, you know. And kuba inkinga leyo ngempela uthola ukuthi umuntu ngempela wavala ama tubes either ngoba wekade stress boyfriend yokugcina umuntu emzalisile wathi ayi sengiyayeka kanti uzothola umendo later manje kumendo sokuthiwa hayi awuthola inganeke futhi iqala. So leyo nto iyakwazi ukuthi ibe inkinga kakhulu. So mhlambe ngihlukanisa khona ama implant khona into yokuvala ama tubes njengoba usho njena kube khona into lama loop sithi ama IUD ke intrauterine device okusho ukuthi kuyinto efakwa ngaphakathi ke kodwa leyo kwisibeletho awuyiphuzi awuyijovi kodwa kuyinto efakwa ngaphakathi kwisibeletho. Okay, kunenhlobo ke khona inhlobo uthola ukuthi kuyikhopha nje kuphela. Okay, kuyile nsimbi efika ingene lapha phakathi ihambe iyovala yona ayinama chemicals ama hormones kodwa idalela ukuthi ayiblock isperm ukuthi ayibulala isidoda sakho singakwazi ukuthi sifike kwiqanda lakho. Okay, so okusho ukuthi yona angeke ngoba inama hormones kuyona angeke izi affect ukuthi inkanuko yakho njalo njalo. Kodwa ngizwa abanye bereporta kakhoze wesilisa athi yangihlaba lento ngiyayizwa ngesikhathi ngena kuyena ngifenda ukuthi khona le ngifike nginqinde khona ukuthi iyangihlaba. All right? Kodwa kuyena lo wesifazane angeke izishintshe inkanuko yakhe ukuthi kakhulukazi le ikhopha lena enye khona futhi nayo eyiloop kodwa isuke ifake iphilisi fanele ukuthi ngathi iphilisi lomprevent ngoba isuke ifake iprogesterone phakathi ihormone yona ke iyakwazi ukuthi im-affecteke loyo nenkanuko yakhe kodwa angeke kufane ngoba isuke kwayona le chemical isebenza only kwisibeletho kuleyo ndawo kuphela hayi kumzimba wonke. Okay, so iyamenza
futhi ukuthi mhlambe ebe nokusporta njalo njalo ukuthi useyopha manje useyaphinda uyopha ngoba yenza ukuthi nodonga lesibeletho lakho lokuliba thin ngesikhathi lokuba thin uthola ukuthi lo wopha kancane okay now ubuze nokuthaya ama-tubes nawo ama-tubes khona omunye umuntu i-tube either uzoyibopha okay sabopha ama-tubes ngapha nangapha kuze lingakwazi ukuthi lidlule isidoda sakho okay of course lokho omunye umuntu if esefuna later ukuwaqaqa uyakwazi ukuwaqaqa okwesinye isikhathi aziqaqekela nje ushintshile wagain weight uthola ukuthi ayavele yaziqaqekela lento ngoba kade kuboshiwe kwesinye isikhathi ke asibophi sivele siyisike nje leyo ndawo sibophe ngapha nangapha so uyabona kuma sekwenziwe njalo ukuthi awusakwazi ke manje ukuthi uyobuyisela even if ungenza but sokumsebenzi omkhulu kabi loyo ngoba sekusikiwe manje lokhona khona iqanda nalokhona khona isibeletho sokune gap sokusikiwe kwaboshwa ngapha okay but why ngikhuluma lapho entweni zokubopha khumbula ukuthi nabantu besilisa bakwazi nabo ukuthi babophe angithi ngoba nomuntu wesilisa uyakwazi ukwenza into ekuthiwa i-vasectomy okusho ukuthi sisuke sibophe ukuthi la kwakheka lokuhlala khona isidoda ama-sperms akhe lokubhukudayo engakwazi ama-sperms akhe yohlangana nesidoda lapha ko-prostate na wonke la ma-glands phela ngibantu lo esho ngicabanga ukuthi enye imbuzi zami esandukuyenza bukuthenile kodwa uyabona noma uyithenile kodwa isidoda siyaphuma okay so iyakwazi ukuthi noma ilalile iyakwazi ukuthi kuphume uketshezi kodwa kuphele loketshezi alinabo noshobshoba kunayo into eziphilayo ngaphakathi so uyakwazi ukuthi ufike kuvuthondaba noma ukwenzile lokho umuntu wesilisa ngoba iprostate yakho iyasebenza uyakwazi futhi ukuthi ube necene liyaphuma futhi icene lakho ufike kahle futhi kuvuthondaba ukhiphe futhi nawe njengoba kumele khiphe kuphela nje lento oyikhiphayo i-empty ayinazo izinto ezibhukudayo okay phela nje kumuntu osuke ebophenga leyo ndlela yesilisa sike sithi linda at least 3 months nyoma chitha nyoma ngayi20 ngoba usokwenzela ukuthi khona mhlambe isidoda ekade sele ema passage ke manje sesibophile le ngemuva lesisuka khona kodwa khona esinye isidoda mhlambe silosele kuma passage ngathatha up to 3 months manje lo unochitha ke ka20 chitha naphi to cha phela uzodavaza umuntu wakhe okusho ukuthi phela if kuukuthi uyazi ukuthi angisafuna ukumithisa okusho ukuthi akasebenzisa icondom okay akachithele kuyicondom yes yeah udokotela asibone ukuthi semthola nemina umsakazo lalela ukhoza sabona sikhona thina futhi kunjani we cha udokotela nomcebo kulungile siphamandla asibonge ngalombuzo angithatha umunye futhi dokotela okay umsakazo ukhoza sawubona kunjani futhi Sunday wasiza ukubuza lo mbuzo ngoba ngiyazi ngibaningi ngicabanga ngokucabanga kulungile uzokuphendula udokotela yes okay asiqale ngalo kuqala khumbula ukuthi ukuphuphunywa kwesisu kusuke kusho lokho ukuthi ingane siyakhekile number 1 so the fact ukuthi ingane siyakhekile kusho ukuthi kwawona mjovo uphilisi leliyana kade likhona lifailile
okay? Now futhi igoli lingene lingenile. Yes, okay? Now ukuphuphuma kwesisu kungenzeka either ngezathu zakho umuntu wesifazane but also nazakho umuntu wesilisa. Okay? Isisu singaphuphuma ngenxa yokuthi wena umuntu wesilisa isidoda sakho asiqinile si weak. Lizohamba singene lapha kweqandeni kodwa singakwazi ukwakha ingane ephelele mase umzimba wakho uyayikhipha ingane ngenxa yokuthi ingane ayiqinile kahle iweak. Kwawena ama genes, okay, akuwena iwona ngekho strong, sizohamba futhi yakhe ingane mase umzimba uyayikhipha. All right? So ukuphuphuma kwesisu depending futhi nangezigaba ukuthi lesisu siphuphume nini. Lesisu siphuphume kade iqanda nesidoda sisando kwenzeka or siphuphume ngesisu ngesikhathi sokwakhekile lokho kuyingane sokuyasuka manje lokade kwakheka khona kuma tubes sokuyohlala kwisibeletho kuyokakheka esibelethweni yini mhlambe ngesikhathi kufika kwisibeletho sifika isibeletho asikwazi ukubambelela kunongcola kwisibeletho kunezilonda kwisibeletho kunama fibroid kwisibeletho kuyashibilika kakhulu kwisibeletho then ayisakwazi ukuhlala lengane siyakhekile ayisakwazi ukuhlala lengane sisiyaphuphuma futhi siso. All right? Sikhulile ingane sahamba isikhathi kodwa isibeletho umlomo wesibeletho awukwazi ukuvaleka. Ithi ingane mikhula ngaphakathi nomlomo uyavuleka. Masiyashibilika futhi iyaphuma ingane. All right? So izinto lezo ezibalekile ukuthi umlalelazi ukuthi ukuphuphuma kwengane kubantu ababili. Both lo wesilisa nalo wesifazane. And in fact, if kuukuthi lo wesilisa enesidoda esi-strong kakhulu, uyakwazi ukuthi even if ingane bingeke ibe strong, mhlawumbe isibeletho samama sikho strong, kuba uyena ngonxa yokuthi unegazi eli-strong nesidoda eli-strong, ingane igcine ikwazi ukuphila ngoba yena u-strong. Okay? Lo wesibili okay, lo wesibili kambe ukhale ngani lo wesibili? Sikhohliwe na ukukhuluma ngokuthi dokotela lamaphilisi noma lemjovo ephuzwa inziwa abantu besifazane ayinabo yini ubuthi ukuthi angathi mayingene yena bese yamukela mase abendlakhe benezilonda mhlambe noma yini engam-affecta kwinkulumo yakhe iba nalento ethi akuhambi yini egcineni kulimaza ukuvuka kwendoda ukuvuka kwenduku. Okay. No, ngeke izi affect wena. Nangesathanjelwa induku. Cha, induku ingathanjiswa ukuthi mhlawumbe uthi mengena lapha yana induku ayikuza ukukhuhleka kalula ayimotivateki akushisi enough or komile or kumanzi kakhulu. Hayi kodwa ngoba kuukuthi izogulisa induku sizigulela yona ngoba ayihlambe ayizwi kahle ngento kuba ayibi motivated kahle ngendlela. Kodwa amaphilisi lawo imjovo ama implant ngiyazi futhi baningi abantu abasebenzisa ama implant. Okay? Ukuthi uyazi implant lokho okufakwa engalweni lana okukhunyana kufakwe la engalweni kumuntu wesifazane kuhlale ngaphakathi kuyena. Nayo futhi implant nayo yenza yes iya prevent ngoba khumbula ukuthi egcineni konke lokho kusuke kwenzela ukuthi vimba ingane, okay, kuze wena nobabili nikwazi ukuthi iniplan ngoba egcineni asimfuna naye umuntu wesilisa uzothi ungaprevent kodwa uthi usumithi mase yakubalekela. Okay? Ngoba akuplaniwe. Dokotela ngifisa ukuthi ngidlulisele lapha ngwethu imvuno mhlambe siwathatha ama voice note ngaphambi. Sure. MA, inkinga umakhenika, ublacklist okungafanele, idivorce engaphikisiwe, iclientele legal, ikunikeza usizo lomthetho olungafika ku745,000 rand ngonyaka, kanye no5,000 rand webheyili kubo bonke abaseNingizimu Afrika. Sikhave zezimali, ezobugebengu, kanye nezabasebenzi. Amathimba ethu ezomthetho kazwelonke alindele ukukusiza noma yinini emahoreni angu-24. Joyina namhlanje, SMS ukhozi ku44789. Yebo, ukhozi ku44789. I-Clientele General, i-FSP egunyaziwe kanye nomshwalense ongewona wempilo. Imbandela iyatholakala online. Kusebenza amanani ajwayelekile. Kusukela kuma-drop goals angafikanga emabhaleni. Kuya kuma-penalty angangenanga. Kusukela kuma-forward pass nama-offside ama-knock-ons. Okay, unkhumo sikhona ubuza lana ukuthi ectopic ibangwa yini ngoba
besilokhu sikhona kuzo zonke izivivinyo zezikhathi ezinzima ngoba wonke umuntu uma uphumelela. Hello Sandile Shilembe. Ukwethula isigqoko ukweseka amaqembu ezwe lethu iminyaka eyevile kwengama-30 kukho konke. Casalaga ukunambitheka okumelana nezivivinyo zikhathi zonke. Akuyona eyabe neminyaka engaphansi kuka-18. Iminyaka isingamashumi amabili